Kuningi okukhulunywa ngabantu kulezi iy'nkundla zokuxhumana. Babodwa bathi intombi yami, bakithi intombi yami. Bangazelaphi ukuthi bengathi intombi yami lena. Kubuhlungu-ke lokho, ukuphiwa into ungasiye yakho. Ngicela ukuba ngikucacise lokhu. Kakusiyo intombi yami lena. Intombazane umntana abantu ngiyayazi. Akusiyo intombi yami kodwa ngiyayazi. Ngazi ngisho usizi lwayo. Yayisizoyiphosa enkosini yayo ngoba isenkingeni yangempela. Ngikhonela lokho-ke mina Zulu omnyama ukuthi nginisize uma nisey'nkingeni. Ngizoyisiza-ke ngoba ngiyakholwa mina. Ngiyinkosi yesizwe. Ingumuntu wami ngokuthi ingaphansi iwumZulu ngiyakwaNgcobo. Liphi iqadi ngiyakwaNgcobo. Ngizobika nje enkosini yamaqadi ukuthi nkosi yesizwe siyisize le ngane ithole usizo ngoba isenkingeni. Ayikhulunywa-ke iy'nkinga zabantu. Ngizakugcina lapha kimi kodwa ibuhlungu lento eyenzeke noma eyenzeka noma angithi eyenzakala kuloya muntu wesifazane kangizukukumela mina futhi kwenziwa yibo laba abalapha ekhaya abangiphikisa indaba yesihlalo. Ntombi yabo ke. Unyazi.